Siyathobeka kama kuPastor Winning. Inamba-ke uyayisebenzisa kuphela so ngo-9 ekuseni ka-5 ntambama. Nakhona yiba umuntu ongumlandeli phela, yiba imemba ye-channel, ngoba uma ungeyona imemba ye-channel uzongifonela before 9, kanti hlezi ngikusho ukuthi ngicela abantu befuna ngo-9 ku-5 ntambama. Abantu bayaqhubeka bengu-WhatsApp, kodwa ngiyasho ukuthi angifuni uku-WhatsApp abantu benga-WhatsApp. So ngiyacela ngaze kwethu asiwubambeni umthetho, akukho kwesixabanisa uma ufona ngo-9 ku-5 phela, from Monday to Friday kuphela, ngoba Saturday ngibabhisane ngisesonto ngiyakhonza, yabona. Ungangi-WhatsApp, ungafoni futhi before 9, ungafoni after 5. Siphe kuNcobile Mokwena, uthi afternoon pastor. Kushoni kuphupha unikwa iDiamond, gogo washona. So uNcobile la, she dreamt of her late gogo, the late Magogo, giving her a diamond. Yeah, a diamond, idayimani ngesiZulu. Sindikayigobi but goja idayimani, goja idayimani, akona lokho ngenza ukuthi angazi lutho. So nake singakusho idayimani ngoba unikezwe ugogo wakho ngasekho. So beyond that context, okuzenza libe lihle ngoba unika ubani ugogo wakhe ongasekho. So number 1, ngokwesintu kuma uphupha umufi upha uluhlume kunikeza idayimani, ngoba lokho kusho ukuthi kungenzeka lo muntu ulithonga elihle futhi ilona elikupha ubunhlanhla. Ilona elikupha ubunhlanhla, ukuthi kungenzeka le nhlanhla onayo njengamanje noma uzoba nayo uyena lo muntu oza nayo lona, futhi kungenzeka ukukhona okulindelekile ukuthi umenzele kona kulawo mandla ozowathola leyo mali ozoyithola lelo bhizinisi ezokwenzela inzuzo. 2, kwesinye isikhathi-ke kuyenzeka futhi uma uphupha la umufi ubopha oluhle uma ekupha idayimani, lokho kungabuye kusikhombisa ukuthi hayi bo, kungenzeka uzophumelela wena emkhakheni wakho noma uzokwenza inzuzo emklameni noma kulelo bhizinisi olenzayo, noma-ke izophuma lelo xhaso olufunayo, izophuma leyo mfundaze owufunayo. 3, kuyenzeka futhi uma uphupha la umufi ubopha oluhle uma kunikeza idayimani, lobo lokho kungabuye kusikhombisa ukuthi empeleni kuyenzeka uzothola umvuzo omuhle futhi omkhulu esikhathini esiseduze esizayo, ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka uphupha umuntu ongasekho ekupha into ethile kanti ikhona into enhle uzoyithola maduze. Siyabonga. Esibheka la iDiamond ebeliphushwa ubani uNcobile Mokwena, being given to her by the late Magogo.